Nesikhathi sakhe vele nami anginaso esinye. Kodwa masishaya emashi benikuphi? Nikwenzelani enikwenzile? Oba Sister P. Udladla, Yebo. utira, bonke ke nowele abanje oqhomoze ekati bonke. Wenzeni utira? Akazi ngani la imashini. Eh. Usho uphosa ngibasabi. Usho sengishilo. Ufuna utira abe la emashini. Bekufanele abe khona. Eh. Umshunqisi ubashiya kanjani? Naye umshunqisi. Eh. Umshunqisi okokuqala thina siyamsupport uMichael Jackson wala kaMashu. Yeah. Yena waye ngeze emashini. Uyimbalakaxa lapha ekhona umbalakaxile. Ngibona uphakela umthakathi uthini ngoba cingwane. Angiliboni ichunu la. Ichunde. Ungizwe. Umlando ufaka mchunu. Oh hayi, angazi ke bandla, ngoba loyo mina angikazi ngizwane nokudelela abantu ukuthi umuntu angimzumi, ngimlanda ngqo. Njengoba ulanda Bonke ngqo. Nabo ngizwe bekufanele ngabe bakhona bonke nabasakazi, bekufanele sisupporte le mashi, ibonakala ukuthi imashi yangempela. Nikhangelani ngempela ngempilo nibe igangiology. Mina anginendaba ukuthi ngiyaziwa ama-likes ami, kodwa ngiyaphila, angiholi lutho, kodwa uNkulunkulu uyangithanda, kodwa ngizila. Ayi. Siyabonga. Ngakwazi ukucontributa futhi akade ngisuke nabo kaMashu, ngabathengela ukudla nama-drink, ngingenalutho. Nina nothisha ubani thini into yenu, kodwa uNkulunkulu uyobamba unqantambili. Asazi kongawazi unqantambili ney'ngxaphephe zey'ngxashushu 10 111. Awusuka. Ziyamasha, ziyashayisa. Correct. Oh, correct Correct. nangempela. Nangempela yikho ngaphandle. Number one, two. Anginabhari ezoncengwa Yeah, ngelife. Akukho bhari yancengwa. Anginabhari ezoncengwa ngelife. Ibhari ngeke incengwe la. Usencengelani ibhari? Hey. Ibhari ishaya imeva, isende egcwala ayisuphozule ngithikithi. Awusuka. Hambele kamaphini, yes. Isende linjani? Igcwala u-ayisi, uyigwaze. Sende egcwala u-ayisi, uphozule ngithikithi. Wasukhombela mfo. Vave vivovaye, ungathi ngiyakukhomba nje bunekhathi kakhuzane, ujwayele kabi nalo olokhu engishutha ngathi udayisa amakinati, uhlakanipe kakhulu. Eh, kanti ukhuzani uyamazi. Ehe, fanele sihloniphane ngoba uzazi ilanga likuphatheleni. Bonke labantu abazobasha ibona bathenga iy'ngoma zenu, kodwa nikhamisile nopepe new pepe upetuzi lapethu. Awusuka. Sek man. Dankie, Sister P, dankie.